Nanku umbhalo, nanku umbhalo, nanku umbhalo. Angisalali nasebusuku kunento engihluphayo nginikezeni ipeni ngifisa ukubhala mina. Kunento engikhathazayo nginikezeni umbhobho ngifisa ukukhuluma ngifisa ukugonyuluka ngifisa ukutshela abantu ukuthi Kunento engihluphayo mina. Ilolu chungechunge lomdlalo osigcawugcawu odlalwa ekhaya. Namhlanje ngimuhle, kusasa ngimubi, lento iyangidla ubusuku nemini, kangisalali, ngenelelani. Nginyamanambana emndenini ngenxa yokuswela inkece. Izwi lami kaliswakali, kuhlula sengishaya amahlaya wahlekwa. Kwazise nasendulo ihlaya lomuntu ongenamali alikaze lahlekisa. Ngiqashwe ngelokhozi, thiwa kungenzeka ngithuke sengithatha ngozwane inkosi. Engathi kusile emuva kuhlwile phambili, ngike ngajika kaningi nentambo emqadini. Ngithi ngifuna ukuthola indlela engcono yokubaleka. Ayingeke mina ngiyahluleka, noma sengizamile ngathola amasentshana ngawo ngiyalawulwa. Kunini saqala sikondla lawa mazwi aphuma kubona labantu kusobala abafuni ukungibona ngikhuphuka. Kuyaye kuthiwa lijile kunamanzi, leli lapho mina kangilazi. Noma ngizama ngihlela ngifisa, thi uzokwenza ngani Nqobile ngoba awunayo imali, sonke siyazi. Angisalali nasebusuku kunento engihluphayo nginikezeni ipeni ngifisa ukubhala mina. Kunento engikhathazayo nginikezeni umbhobho ngifisa ukukhuluma ngifisa ukugonyuluka ngifisa ukutshela abantu ukuthi Tshelana abantu ukuthi la sekubusa ubusuku obukhulu kakhulu. Ngihlushwa yile mpilo ingikama isiphomoliya ingibuyisela emumva njalo uma ngithi ngiyagida ngiyaphambili. Landani iziyalo zasemaphandleni, landani izinkolo, landani izinkololoze ecwaningana. Ngale mbangi efukuza kangaka efuna sizikhunge. Yazi kuke kuhlwe kepha izwe lithi kusemini. Landani iziyalo zasemaphandleni, landani izinkolo, landani izinkololoze ecwaningana. Lapha imikhuleko iphenduka ungqingiphotho. Yenza ubuqili obukhulu kakhulu endleleni ekhaya ezulwini. Eminye imikhuleko uma ifika ezulwini ilingisa imbodla, ikati elahamba langabuya ekhaya. Sizothini-ke uma imikhuleko yethu isonga izandla? Ngihlushwa le mpilo ayisefani neyokhulu nomkhulu. Hey, nebala elihle umbala kaZulu ucwathile. Hey, nesithembiso sempilo ende umshawushile. Ngihlushwa ile mpilo ayisafani neyokhulu nomkhulu. Angisalali nasebusuku kunento engihluphayo nginikezeni ipeni ngifisa ukubhala mina. Kunento engikhathazayo nginikezeni umbhobho ngifisa ukukhuluma ngifisa ukugonyuluka ngifisa ukutshela abantu ukuthi Bheka, ebengikuphupha njalo ekuthatheni kokusa. Ngibhula amazolo ngithatha ngibeka phezu komkhono, kusasa kuzomila. Nami ke ngivune engikutshalile uma ngingabalula. Nangenkathi edlule ngenze okufanayo. Ngathi thokola themba amathunzi ayewukela. Kanti angibuzanga elangeni inkathi engiphikayo. Wo, yeka amandla esambane. Sona esiwumba umgodi singawulali. Lolu ulwandle lwezinyembezi ngiyaminza. Angifuni ukutakulwa yizinhlambi eziphuma nami emanzini zimemezela zithi impela ngiphehlelwe amnyama. Ngiyibutho ngifela ngaphakathi. Inkulu impi engiyilwayo, into engihluphayo, angifuni ukufa ngaphakathi. Angisalali nasebusuku kunento engihluphayo nginikezeni ipeni ngifisa ukubhala mina. Kunento engikhathazayo nginikezeni umbhobho ngifisa ukukhuluma ngifisa ukugonyuluka ngifisa ukutshela abantu ukuthi Angisalali nasebusuku kunento engihluphayo nginikezeni ipeni ngifisa ukubhala mina. Kunento engikhathazayo nginikezeni umbhobho ngifisa ukukhuluma ngifisa ukugonyuluka. Ngifisa ukutshela abantu ukuthi Umalimela Mbali usekhethe kwakubeka phansi izikhali zokubhala ngoba kusobala. Imizamo yokukhipha abantu osizini ekubeni kwanxiwa lakhona kuwe seliphenduka ikhaya kuyimbala. Yimlolozelo yezinkinga zami njalo uma ngizolala kanti ngumdlalo kamasihlalisane njalo uma ngizophaphama sengiphendula ihlaya. Imizwa yabantu lesihlakaniphi ndini kakusiyinto yokudlala. Uma bephuma ezinkingeni ke wena uzosala. Kakusikho ikwanikanika thatha lapha ikwamhlaba. Angisalali nasebusuku kunento engihluphayo nginikezeni ipeni ngifisa ukubhala mina. Kunento engikhathazayo nginikezeni umbhobho ngifisa ukukhuluma ngifisa ukugonyuluka. Ngifisa ukutshela abantu ukuthi Kunemlolozelo engayifundanga mina kunesililo engasikhihlanga. Ukushona kwelanga kwaziwa ngawami amaqaphelo wona asaphenduka ithongo likaNomkhubulwane. Kuze kuse ngibheke ngawayizolo uNomaphupho ufike kuqala waze waphambana nenhloso. Ngibe sengididwa engalincelebeleni uma lithi amageja alingene abelimi. Sobala lapha kimi kwaphambana imphini futhi sophinde ngibuyele kwasensimini. Bheka amathanga ehlanzela abangenamabhodwe besiphica sibhekile bethi akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Kanjani uNomaphupho imisebe yelanga imthole lingakaphumi. Ngokuthamba makwalo libe selibeletha neyami injabulo kulungile lamaphupho sengiwathwala ngesifuba. Uphinde ukhanye nangomuso langakazi. Naphambili ubatshele ukuthi le nkondlo ngeyakho yekhethelo. Ubungenele nakweyekhethelo imbeleko ngakho mayibe ngebusisekile imbeleko. Ekushoneni kwelanga ibe ngojulile umlolozelo engiyofunda ingunaphakade nomaphupho. Uphinde ukhanye nangomuso langakazi. Angisalali nasebusuku kunento engihluphayo nginikezeni ipeni ngifisa ukubhala mina. Kunento engikhathazayo nginikezeni umbhobho ngifisa ukukhuluma ngifisa ukugonyuluka. Ngifisa ukutshela abantu ukuthi Nafuna ukuyohlonipha nafuna ukuyohlonishwa emzini yabantu kepha ezakweni iziyalo nazi nqamhlane equthango kwesikabhadakazi. Kule nyathuko ephikelele kwamfazi ongemama. Nikekelo kwezinkalankala nihamba niqhuzuka niwa nizithintitha. Yize seniphambana nasebebuya khona benixwayisa ngesivinini niphuthuma niphikelele khona. Ngiyanazi nina. Nasemadala juteni anikaze nazimisela ngalutho ufakazi wami uthishanhloko kuyaqala. Ngifikela ukwesaba yize nami ngingakaze ngifinyelele ukhoma. Yikhona lokhu isalukazi esingizalayo singifisela khona. Uthi uyolala obudala uma ngike nganikela ngesandla sami seqiniso kowesilisa ongeke nangebhadi akhohlwe ukudayimane engiyibo. Ntombi yasedayimane, lolu hambo aludinge isipiliyoni esingamamiliyoni. Uyakhuluma kimi umuntu omdala. Ukhuluma sakuneluleka ngale nyathuko eseninxanelwe ngaphezu kwenkazimulo yeParadesi namandaba. Uthi abanye baphikelele lapho bengafuneki khona bayohlehla sanyova namhla kuqhumisa nkahlu kuyosolwa inkohliso nophuzo oludakayo kanti cha. Nina umendo senawumemeze emanzini ami balabala. Niwukhetha nangemali ingwe idla ngamabala. Lapho niphuthuma khona abafuneki abangena ngoba bejaha ukuphuma. Nasemandulo babekhona ontomkhaya. Ntombi yasedayimani lena yenu yokuphuthuma umendo inzuka sikeyi kepha-ke isala kutshelwa sibona ngobongo. Angisalali nasebusuku kunento engihluphayo nginikezeni ipeni ngifisa ukubhala mina. Kunento engikhathazayo nginikezeni umbhobho ngifisa ukukhuluma ngifisa ukugonyuluka. Ngifisa ukutshela abantu ukuthi nanku umbhalo ngoKagubela chapter 1 verse 1.